enhance your ministry. Bakithi ake ngikhulume lento la. Ngicela ukukhuluma nabazali. Sinabazali abaningi. Lento sengikade ngiyibona kuma single parents sengiyithole kubazali abawu2 baba nomama bahlulwa ingane eyodwa. Iyodwa njengani yabahlula nje iyababulala njengala yinhle nje yabahlula nje yabahlula. Asingahlulwa ke ingane zethu asikhulumeni ke bakithi. Sinezingane ezingathanda ukufunda ukeMovarsity zithi zithanda umusic. Sithanda umculo, sithanda isport, ziyabona futhi mengaqhubeka nebhola une-career ebholeni nje si right kodwa nje sithanda umculo and sithanda futhi icomedy ziyahlekisa nasesikoleni zosomahlaya. If ethu umntwana onjalo uthanda umculo, ngiyacela mama ukuthi ungamphikisi. Noma yena isho ungamphikisi. Uma ungamphikisi uzokuhlula. Because usuke senama tools zonke azowasebenzisa in order to repel you. Ungamphikisi mvumela. On one condition. If ethanda umculo, mtshela ukuthi uzoconverter one of your rooms njengoba nino 4 bedrooms elinye room alenze lutho vese hlala ezini umthetho I'll convert lento ngizoba le room la ngizoyenza ibe studio. I'll buy you all the equipment lo idingayo. Umtshele futhi umntwana ukuthi credit card yakho ino 70,000 surely ngakwazi ukuthenga yonke lento zokuyidinga la on one condition. Do you want it? Athi yo mommy I'll be happy. Oh God I'll be happy. Okay fine. Qala uqede degree teaching. Qala wenza ijournalism uyiqede. Hamba wenza lento yakho ye electrical engineering uyiqede. Uma usubuya nje kwa video and filming usuthola idiploma khona. Yonke into ngizokwenza izinto ezo10 futhi not just so nase goal ngizokwenza studio. Le ngane lezi ziyalizala le ngane. Beyiphefumula kuthina siphefumula ngathi. Ngeke mase singaphandle sicabanga ukuthi thina sizohlula ngeke. Ithini esingama area yazo. Thina singama areas yena akaqala aqeda i-degree uma eseyiqedile i-degree la bese bese e-register uzobe seba ke umculi one-degree in chemical science umculi one-degree in video and filming technology ikulungile ungaba ngumculi ngihamba udlala ibhola because lela bhola lakho lidlalayo if uphuka ungena i-degree uskhotheni iba uthisha oculayo okhiphile uthisha akhiphe uprincipal but uyaya esikoleni unawo